Incwadi kaPawulu kwabaaseRoma. Bheka ividiyo yokuqala la sihlole khona ukuthi uPawulu wayengubani nokuthi kungani abhala lencwadi nokuthi sithola kuphi imbono ewumnyombo yesahluko sokuqala kuya kwesesine. Nokuthi lonke uluntu alinathemba futhi ulibhaje esonweni lidinga ukukhululwa nokuthi lokhu kukhululwa akuzukwenzeka ngabantu begcina imithetho yeThora. Kunalokho isiqu sokulunga kukaNkulunkulu simnyakazisile ukuba akhulule umhlaba ngokufa nokuvuka kukaJesu ukuze adale umndeni wezizwe ka-Abrahamu ogxile ekukholweni njengabantu bakhe. Manje eminyakazweni emithathu esele yencwadi kaPawulu kwabaaseRoma, uPawulu uzonaba kakhulu kule mbono. Manje khumbula ukuhlola kukaPawulu kulungisiswa ngokukholwa. Uma abantu bekholwa ukuthi ukufa nokuvuka kukaJesu kwakungokwabo, banikezwa isimo esisha, balungile kuNkulunkulu, babekwa emndenini omusha, abantu besivumelwano sika-Abrahamu, banikezwe ikusasa elisha futhi ithemba lempilo eguquliwe. Manje uPawulu ufuna ukusikhombisa ukuthi leli qiniso lizolungisa kabusha kanjani zonke izingxenye zobukhona bethu, ngoba ukuba kulomndeni kusho ukuba ingxenye yoluntu olusha uNkulunkulu alwakhayo ngoJesu nomoya. Manje uPawulu uphindela emuva kumuntu wokuqala wendaba yeBhayibheli, uAdamu. Igama lakhe lisho ubuntu, uAdamu, njengoluntu lonke emva kwakhe, ukhethile isono nobugovu. Manje wonke umuntu ubhekene nokwahlulela kukaNkulunkulu ngoba siba izigqila zomthelela wesono okuholela ekufeni. Kodwa-ke uPawulu uqhathanisa uAdamu noJesu, athi uAdamu omusha, umuntu ophile ngokulalela ngokwethembeka kuNkulunkulu, okuboniswe ngesenzo sakhe sokunikela ngothando. Manje uJesu unikela ngokuphila kwakhe kwabanye ukuze balungisiswe phambi kukaNkulunkulu. Ngalokho-ke uJesu uma njengenhloko yoluntu olusha oluguqulwayo yilesipho. Lokhu kusiholela esahlukweni sesithupha. uPawulu ukhumbuza lamaKristu aseRoma ukuthi ukukhetha ukulandela uJesu ukushiya ubuntu babo obudala obunjengo-Adamu bese ungena obuntweni obusha obunjengoJesu, nokuthi umbhaphathiso wabo wawuluphawu olukhethekile kuleyo nguquko. Ubuntu babo obudala kwafa kanye noKristu, ubuntu babo obusha bavuswa naye kwabafileyo. Ngakho uma umuntu ethemba kuJesu, impilo yabo ixhumana nempilo yakhe. Okuyiqiniso ngaye manje sekuyiqiniso ngabo. Ilapha abantu bemukela ubunikazi obunjengoJesu, abantu abakhululiwe ukuba babe abantu ngenhliziyo epheleleyo, abangathanda uNkulunkulu nomakhelwane ngeqiniso. Manje uma ukwenza uluntu olusha kwakulokuyinjongo kaNkulunkulu, uPawulu uyabuza esahlukweni sesikhombisa, kwakuyini kanti iphuzu likaNkulunkulu ukunika uIsrayeli umthetho noma ngesiHebheru iThora? Eceleni, uma ngabe uPawulu esebenzisa leli gama umthetho, kwesinye isikhathi usho indaba nomyalezo wezincwadi zokuqala ezinhlanu zeBhayibheli. Kodwa kwezinye izikhathi ngokukhethekile ukhomba amakhulu emiyalo anikezwa ngoMose etholakala kwiThora. Incazelo yesibili ukugxila kukaPawulu lapha. Kwakuyini injongo yale miyalo? uPawulu uthi imiyalo yeThora yayimihle, yakhombisa intando kaNkulunkulu ukuthi uIsrayeli kwakumele uphile kanjani. Kodwa uma ufunda indaba yeThora, uIsrayeli waphula yonke le miyalo. Ukwanda kwemithetho uIsrayeli eyithola, waqhubeka udlala kabusha isono sika-Adamu nokuhlubuka. Ngisho ngenkathi uNkulunkulu enike abantu bakhe imithetho ekhethekile yokuziphatha ukuba bayilalele, lokho akwelaphanga inkinga yenhliziyo yomuntu enesono. Manje okuxakayo, le mithetho yenza uIsrayeli waba necala kakhulu. Kodwa uPawulu uthi leyo ndida ilona phuzu. Umgomo kaNkulunkulu kwakungikwenza ngokucacile ukuthi ububi obudune inhliziyo yomuntu nokuthi iThora nobuhle balo akunakwenza lutho ngabo. Kodwa uPawulu uthi esahlukweni sesishiyagalombili, isixazululo sifikile kuJesu nakumoya. Nakho ukuthi kanjani. Imiyalelo yeThora yasebenza njengesibuko, yagxila endaweni eyodwa enkingeni yesimo somuntu, abantu baka-Israyeli. Kodwa manje ummeli ka-Israyeli, uJesu Mesiya, usekhokhile futhi wabhekana nakho konke okwesono ngokufa nokuvuka kwakhe. Manje futhi uJesu usekhulule umoya wakhe emndenini wakhe omusha ukuguqula inhliziyo yabo ukuze bakwazi ukugcwalisa ngeqiniso ubizo lemiyalo yonke yeThora, ukuthanda uNkulunkulu nomakhelwane. Nokunye okuningi ukwenziwa kabusha kwabantu nguNkulunkulu isinyathelo sokuqala semishini yakhe enkulu yokukhulula nokwenza kabusha indalo yonke, ukuyenza indawo lapho uthando lwakhe lufumana izwi lokugcina. Manje usungabona ukuthi isahluko sokuqala kuye esahlukweni sesishiyagalombili ziwumcabango omude ogelezayo kanjani. Kodwa ivusa eminye imibuzo. Uma ngabe konke lokhu kwakuyinjongo kaNkulunkulu,
Sithini isimo samanje sabalandeli bakaPawulu bama-Israyeli abangamvumi uJesu njengomesiya? Le ndaba isigcwalisa kanjani isithembiso sikaNkulunkulu kubo? Empeleni uPawulu uqala esahlukweni sesishiyagalolunye ngolwakhe usizi ngama-Israyeli abangacabanga ukuthi uJesu ngumesiya wabo, kumholela ekubhekeni u-Israyeli esikhathini esedlule endabeni yeTestamente elidala. Uyasikhumbuza ukuthi ukuba um'Israyeli ngokobuzwe nokuba isizukulwane sika-Abrahamu ngokwenyama akukaze kwenze umuntu abe ilungu elithembekile lomndeni wesivumelwano. uPawulu uyasikhombisa ukuthi uNkulunkulu njalo wakhetha kanjani ingxenye yomndeni ka-Abrahamu ukuqhuba uhla lwesithembiso. Iphuzu lakhe ukuthi manje uhla lwesithembiso luqhutshwa yilabo abalandela uJesu. Uyasikhumbuza ukuthi isikhathi eside abantu ngaphakathi nangaphandle komndeni ka-Abrahamu bayinqabile intando kaNkulunkulu. Usikhumbuza indaba ka-Israyeli nethole legolide nokuhlubuka kukaFaro. Uyasibonisa ukuthi uNkulunkulu wakwazi kanjani ukuhlela izehlakalo ukuze lokho kunqatshwa kwakhe ngabantu kufezekise injongo yakhe yokukhulula. Manje esahlukweni se-10 uPawulu uphendulela ukugxila kwakhe ku-Israyeli wakulesi sikhathi. Isizathu ama-Israyeli amaningi enqaba uJesu agxilisa isivumelwano sobudlelwane babo noNkulunkulu ekwenzeni imiyalo yeThora. Manje okudabukisayo abakuboni lokho uNkulunkulu akwenze ngoJesu ukwakha umndeni omusha wesivumelwano esisekelweni sokukholwa. Manje uPawulu uyabuza esahlukweni se-11 yini ikusasa lika-Israyeli? Ngabe uNkulunkulu usebasusile abantu bakhe? Cha, uyasho. Kunezinkumbi zabantu bamaJuda ukubala naye uqobo abamvumayo uJesu njengomesiya. Kodwa futhi kunenqwabe engamvumi. Kodwa uNkulunkulu ukwazile ukusebenzisa ukumnqaba kwabo enjongweni yakhe. Kwenza ivangeli lisabalale ngokusheshsha nakude ezweni labezizwe. Lakha umndeni ka-Abrahamu wakhula futhi zanda izizwe eziningi. uPawulu uchaza umndeni kaNkulunkulu wesivumelwano njengesihlahla esikhulu somnqumo. Abanqabi bakaJesu basusiwe ukusho. Laba abezizwe banjengamagatsha asendle akhelwe phakathi kwesihlahla somndeni. uPawulu uthi ngelinye ilanga uJesu uyakuvunywa ngabantu bakhe. Akanikezi imininingwane ukuthi kanjani. uPawulu uthemba isiqu nesithembiso sikaNkulunkulu ukuthi angeke abayeke abantu bakhe besithembiso. Iguquka ibe ingxenye eyokugcina yencwadi, izahluko se-12 kuya kwese-16. Kodwa khumbula isithombe esikhulu ngenxa yokukholwa kwabo kuJesu. AmaJuda nabezizwe ndawonye manje sebengumndeni ka-Abrahamu, lolo ngoluntu olusha oluguqulwe ngumoya kaNkulunkulu. Manje uNkulunkulu usigcwalisa kanjani isithembiso sakhe sasemandulo? Ngakho-ke indlela efanele yokunanela ukuthi lamaKristu amaJuda nangewona amaJuda abumbane njengebandla. Esahlukweni se-12 kuya kwese-13 usikhombisa ukuthi lobunye buzovela ekuzibophezeleni othandweni nasekuthethelelani. Uthando luzobukeka engathi wonke umuntu usebenzisa iziphiwo zabo ezahlukene namathalente ukukhonza abanye ebandleni, futhi kuzosho ukuthobeka nentethelelo. Uma ngabe lamaqembu ezizwe namasiko kuhlangana ndawonye kuJesu, ukungqubuzana akunakugwemeka. Kunganqotshwa kuphela ngomsebenzi onzima wentethelelo nokubuyisana. Yingale ndlela bazokhombisa ngayo ubukhulu besiqu bamaKristu uthando, okugcwalisa umyalo omkhulu weThora, ukuthanda uNkulunkulu nomakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Esahlukweni se-18 kuya kwese-15 ugxila ngokukhethekile ezintweni ezenza uqhekeko lobuzwe ebandleni laseRoma. Lezi izingxabano ngemithetho yokudla kwamaJuda neSabatha. uPawulu uthi lemkhuba ayichaza ukuthi ubani ongaphandle nongaphakathi komndeni kaJesu. Uma ngabe abantu behluka ngenxa yobuzwe, kodwa kuyizinto ezingekho mqoka, badinga ukufunda ukuthi bangahloniphana kanjani kwahlukaneni kwabo. Kungalendlela lapho uthando luzolapha khona futhi libumbanisa umndeni kaJesu. uPawulu uvala incwadi ngokuncoma uFebe kuqala, ongumholi oqavile ebandleni laseKenekreya. Ube namandla okuthwala mhlawumbe futhi wafunda lencwadi ebandleni laseRoma ngokuqala. uPawulu uphetha ngokubingelela kubo bonke abantu akade agcina ukubabona lesi siphetho. Wow. Usubona kangcono manje ukuthi zonke lezi izingxenye zalencwadi zihlangana kanjani ndawonye ukusibonisa ubuciko obujulile obuyibo. Ilokho incwadi kwabaaseRoma emayelana nakho.